Sequbuka umsindo ey'nkundleni zokuxhumana ngemuva kokuba omunye umhlaziyi kodwa osedume kakhulu ngokuthi uwumlandeli kaMthandeni Gcwamelisha ephumela obala wahlaziya udaba lwethragi elivele izolo ey'nkundleni zokuxhumana nokuyithragi elivezwe uKhuzani athi ulithengile. Abantu abaningi-ke sebebe nemibono eyahlukahlukene ey'nkundleni zokuxhumana njengoba abanye sebeveze ney'ndaba zokuthi akulona elikaKhuzani leli truck kodwa i-truck nje lamaNdiya ubezama ukumaka ngalo umsebenzi kaMthandeni Gcwamelisha. Wey'ngane zakwethu ngale kokukhuluma kakhulu ake ngikuphe nje inkulumo yale nsizwa igiqa amagula iveza iy'ndaba ey'hlukene ngodaba lwe-truck qi. Awu, hayi mawusuke uyothenga ikhavela ayiphumi isidalo namasokisayo noma ungayaphi noma athi uyothenga iteki le-Nike aliphumi nje sidalo namasokisalo akwenzeki lokho. Cha, ngishathi impela uyothenga ugadlazi Samson eteki kuthi liphume namasokisalo hayi akwenzeki. Kufana ke lento ifana netruck. Mawuthenga itruck uthenga ekhanda kuphela. Hayi akwenzeki kube khona iy'nqola zakhona unikezwe nenqola. Hayi kunga-actwa madoda. Singadlalelwa iy'keshi, singadlalelwa nje iy'keshi. Iy'keshi siyazaza singadlalelwa nje iy'keshi akunga-actwa la. Hayi awukwazi ukuthi mawuthenge itruck bese unikezwa ney'nqola zakhona kanjani. Hayi siyawazi ama-truck, itruck maliselisha lithengiwe lihambela nje ngekhanda kuphela. Lihambe liyodonsa lawo makhontene eliwadonsayo aliqhamuki nenqola yayo. Cha, cha impela hayi kungadlalwa ngemiqondo yabanye-ke. Thina nje kade sasibona hayi siyayibona into okungesiyo. Yabona lana siyarojwa. Ukuze makuthiwa abantu bayarojwa, siyarojwa-ke la isikeshi lesi. Hayi isikeshi lesi. Hayi isikeshi lesi. Cha isikeshi. Wena uma usuke uzokhulunywa ngesikeshi, isikeshi-ke lesi. Hayi itruck aliphumi isidalo. Ney'nqola? Hayibo. Hayi ngeke. Itruck liphuma ney'nqola. Isikeshi lesi hayi kuyokhohliswa benyanga impela. Kuyokhohliswa benyanga thina beviki nje. Uthenga isicathulo usithenge nesokisi lakhona siphume nesokisi kanjani? Akwenzeki. No, ngiyaphika.